Ey'ndabeni ey'ngenayo ey'thinta inyanga uKing Bhaka kanye nenyanga uDr 2+2 ngendaba ethinta isikeshi esaqoshwa emzini wayo siqoshwa o-MC Gwajo kanye neNyoni TV. Ngane zakwethu-ke nazi iy'ndaba ey'ngenayo ey'shisayo. Zithi-ke iy'ndaba uGwajo useyivumele lapha kwinyanga uKing Bhaka waveza iy'ndaba zokuthi babedlala isikeshi ngampela vele nenyanga yakwaMhlabelingana oku-2+2. Ngane zakwethu ngale ukukhuluma kakhulu ngicela ukuthi uyafika ikhasi ngicela ucofoza subscribe uphinde ulike uphinde ucomment lapha ku-comment section. Kanti-ke ngale kokukhuluma kakhulu nansi ivideo lakho noKing Bhaka eveza amaqiniso ukuthi vele kwakuvele kuyisikeshi leyanto eyenzeka lapha emzini ka-2+2. Khona indlela uphinde futhi uxolise ngoba sesikhuluma ngomuntu owayihlelile lento yesikeshi 2+2 lapha yana yena wakhipha inkomo nje wayinika oGwajo ukuthi ababuyise bebuya nayo. Akusakhulumi mina, sekukhuluma uGwajo nangu. Awungibekezela kancane nje. Yabo, sekukhuluma uMC Gwajo. I hope ukuthi uzolalela nginyusa ivolume. Sekukhuluma uMC Gwajo ke la. Angazi noma niyezwa yini uma kuukuthi anizwa kahle ngisangaphinda futhi ngiqhubeke nginidlalele because into ebalekile mina ukudlalela njengoba nje econfirma naye ukuthi kahle kahle vele kwakade kuqhoshwa uyabo so balekile ukuthi ezinye izinto uyabona ke mfethu mangabe sengithi mina ngathini bona ngathini mina bathini bona kunjani makunje uyabo and njengoba uMC Gwajo ehlambuluka is because ekugcineni naye ulwela ukuthi igama lakhe lingamosheki kuze ukuthi ekugcineni kuze kuqoleka abantu ngento ekade yenziwe yena. Mina ngithi ukhombise ukuba indoda yakho MC Gwajo. MC Gwajo lento ngayo. And uyaxolisa and njengoba exolisa ngiyafisa ukuthi nabantu bezwe ukuthi umuntu owayehlelile lento usethatha isinqumo sokuxolisa. Uma kuukuthi mfethu ubusufole kule scam hayi ngiyacela ukuthi wehlise nje umoya kodwa ungamzondo MC Gwajo because ubenzile ubuntu. Omunye umuntu bezodla phansi angamnandaba ukuthi niyongena nini niyongena makuthini but le video nje njengoba esekhulumile waxolisa yonke lento yabo kuhle lokho. Angazi ke bazothini labantu ekade sebekhulume bakhuluma yabo and MC Gwajo uyena futhi okuyena uyasho futhi ukuthi uyabona ukuthi abantu abaningi yabaxhopha lento. Uyabona ukuthi abantu abaningi ngiyayithanda lento ayisho ngasegcineni ukuthi abantu abaningi uyabona ukuthi lento iyabaxhopha. Nansi angeke kuphindele leyo party leyo. Yabo mhlawumbe uzoyizwa. Yabo. Yabo ngiyayithanda nje leyo nto. Yabo.
washo futhi ukuthi wayekade ephila saka wayekade engaguli. Uyabona ke mfethu ke lokho engikwenza la ungakuthatha ngelinye ilanga ukusebenzise njengofakazi kunoma yini into ofisa ukuyisebenzisa kuyona. Kodwa mina ngibonga nje ukuthi uGwaja okwazile ukuba indoda mase ngithi wena okade usuphike walala ngomhlanje uzothi inike manje. Ukhumbule ngubani mina into mangishilo isuke guaranteed izoba njengoba ngishilo. Ayijiki uyabona nje ayijiki uyabo kunento engifuna ukuyifundisa abantu nabantu abazinyanga bafethu lapho nikhona ngicela nazi namhlanje ukuthi imithi like umuthi as umuthi awusebenzi umuthi into esebenzayo imimoya. So lenyanga esebenza ngemithi kumele understand ukuthi imimoya into esebenzayo. Imimoya ifuna ukuyalelwa ukuthi ayenzeni. Zinjalo nje indaba ngane zakwethu eyithinta inyanga uKing Bhaka kanye nenyanga u2+2 kubalwa noGwaja. Ngane zakwethu kulezi indaba zisho khona ukuthi iyaphela eka 2+2 kanye nenyanga uKing Bhaka.